Now, uma sizolanda umlando we Getsemane. Umlando we Getsemane, iGetsemane bazalwane, it's a Mount Olive, intaba yama olive trees. And if sizo check nje physical before singena spiritual, olives are used ukuthi produce olive oil. And the olive oil is used ukuthi even amakhosi agcotshwa athelwe olive oil. So olive oil is for anointing. Now we Getsemane as a location kuyindawo la kutholakala khona ama olives. Now if you check ngesHebheru uGeth umele upress bese uSeman umele oil, meaning the place kahle kahle ngesGreek isho ukuthi press oil. Ila if you produce ama olive oils, there's an excessive pressure ebawafaka kuma olives ukuze produce oil. So that is the geographical background ye Mount Olives. Now another thing esitholayo nge Mount Olives, sithola uDavid aya lapha yocela uNkulunkulu after uAbsalom amkhaphele. After Absalom betrayile, uDavid ugijimela eMount Olives uyokhuleka khona ucela uxolo kuNkulunkulu, mercy from uNkulunkulu. That's another historical background. Now another thing about ama olives bazalwane ukuthi umuntu nakathi let me extend an olive branch, kusho ukuthi asiqale kabusha lempe beyikithi asiqale kabusha, I'm extending an olive branch. So that is another a historical background about olives. It's the beginning of something, it's the end of something and the beginning of something. Now uJesu utholakala lapho ku Mount Olives. However ku Mount Olives kunale ndawo ekuthiwa iGetsemane, kunentaba eMount Olives but kunengcenye ekuthiwa iGetsemane. So that is the historical background ye Getsemane. I want ukuthi ngibeke ngalendlela le. Eskom laba abazi Eskom is divided into three. There's generation, there's distribution, and there's transmission. Generation ila kubunjwa khona ugesi, ila kwakhiwa khona ugesi. Bese transmission ila mele yabona lezi labona roko lawo, yabona amaroko lawo. Na uhamba la endleleni kunalama roko lawa wabona ngathi maroko nyana lawo egezi. Then that's transmission, they are transmitting electricity. Bese kuba ne distribution ila bathatha khona ugezi bayoreduce ukuthi ungene ezindlini. So udivide ke 3. However wena now uthi qhaqa, that is an end product yegezi. Yenzakala phi igezi? Igezi yenzakala generation. Now yenziwa ngani? Kunamalahle lapha, kuyashiswa lapha, kunomlilo, there's oil, there's everything lapha ukuze kuproduce igezi. Now iGetsemane as a location kunento eyenzakalayo ukuze thina sibe la. Kune process esingena uJesu angena kuyo. Not iGetsemane as a location, but we are going to focus ku process uJesu angena kuyo, not the location uJesu eveka kuyo, but the process uJesu angena kuyo ukuze kuthiwe namhlanje ngikhumbula iGetsemane kune process. Kuna abantu baku operation baya kuzokutshela ukuthi in mining kuna labantu labe bathi baku operating ilaba ngena khona emgodini, lama operators akhipha ilahle. That's where the production is. Now Jesu as a production, what is happening? Jesu as a production ukuze kuthiwe namuhla kuneGetsemane. Today not as a location but as a process. Now lithi iBhayibheli uJesu uyasuka uya eMount Olives, nakafika lapha uhamba nabafundi bonke. There are 3 phases atholakala lapha. Una uhamba nabafundi bonke, nakaqeda uhamba nabafundi bonke ufika endawana thize, nakafika lapho udrop abanye udlula na 3. Now nakafika kuleyo phase yokudrop abanye udlula ayedwa. Now Getsemane as a process ikutshela ukuthi that was the personal journey, even though bekahambe nabafundi. However lenkolo
noma lobizo, noma the agenda, noma the destination bengasiye abafundi kodwa bekosela uJesu ahamba yoqeda lo msebenzi ayi-1. That is why akudobha abanye ahambe na 3 and now ulalela iBhayibheli lithi le 3 was the closest. There are situations whereby nakosela uhambe, kosela ucheck ukuthi ubani lo ngihamba naye, udrop abanye uhambe nabo. Na ubona ukuthi bazokudelaya, udrope bona because the journey itself akusiyabo. Now, lithi iBhayibheli utshela lamadoda ayi-3 athi ngizwa umunyu. Ngizwa umunyu, and the level yalomunyu bam, the pain is equal to death. Now, the pain engizwayo lingangezinga lokufa. Now, it tells you ukuthi before the actual isiphambano unokufa okwenzeke spiritually, before physically abethelwa uJesu uqala uzwa ukufa spiritually. Gethsemane as a process, not as a location. That is why umuntu nakahlabelela athi ngikhumbula iGethsemane. It was the space lana uNkulunkulu bazalwana kahlangani nokufa. uNkulunkulu akakusuka umuntu ohlangana nokufa. That is why uJesu for the very first time uJesu bake bafuna ukumshaya one of the churches our synagogue, but wadabula phakathi kwakhe wabo. You know, lento yokuthi ezubhlungu ucishe wayi-experience ziningi izinto ezenzeka kuJesu, but he was able. Why? Because by the time ayenzeka lezi zinto lezi before iGethsemane, he was with God. That is why akhona ukudabula abantu noma bathi bamshaya udlule ezimeni eziningi uJesu, but bekakhona ukuzidefeata lezo zimo lezi. Why lesi siba buhlungu ukufika ku level yokufa eze kwangathi manje lobhlungu kwangathi ngingafa. Lithi iBhayibheli wasiphonsa ubuso, wasiphonsa ngobuso, waphonsa ngobuso. Now lithi wabuyela again, nakafika uthola lamadoda lele kahle bekangalwi nawo. He was saying, but guys, you know, I have dropped some ngahamba nani because I trust you, but why are you letting me down? However, akalwi nabo, ubuyele emuva because he understands that the journey itself ayibafuni abafundi eyakhe. Gethsemane is a space la uNkulunkulu, the process la uNkulunkulu amshiya yedwa. Before isiphambano, Gethsemane la for the very first time uJesu akhala ngalendlela akhala ngayo, because now he had to do it. He had to do it. It's a space of maximum sacrifice. Ila athi nakabuyela thola lamadoda abuyele emuva athi uNkulunkulu, if kukhona enye indlela yokuthi lesitsha asindlule, because now he is facing the reality. However, if there was another way ukuthi sindlule lesi sitsha, bengicela ukuthi however akube intando yakho. Now umuntu ozinikela unjalo ingakho iBhayibheli lithi mina siboshwa enkosini, because there are choices ekuzofanele nakuthi uthi uyawathatha ubone ukuthi kahle I can have an easy way. However, intando yakho ayime. He had a choice. He had a choice to quit. That is why if there's another way, ayibe ngalendlela. Ngizama ukugijima bazalwane. Now, iGethsemane is the place ivuthondaba, climax. Ivuthondaba. Now, uJesu uyahamba. But this point yaseGethsemane, ile eshaye kakhulu. Why? Because now iGethsemane is a transition. Laba benzi choral music bazalwane. Laba benzi choral music, they will tell you ayikho ipain enjengokupractice ukutransita from this note to the higher note or down. Now that
nizola no conductor for about 3 months. Lo ni practice ukutransita. iGetsemane is like a transition. Kuphela okunye, kuqala okunye. iGetsemane kuphela okunye. It's a beginning of something and it's the end of something. Why? uJesu uyakhuluma lapha kulosapha uthi phuzani lesisitsha. And nakaqeda lapho uthi this is a new covenant. This is the new covenant. Yini covenant? Covenant contract. Covenant ukuhlangana. Covenant isivumelwano. Meaning kamina kawena everything enzakalayo ukuthi manje sesiyahlangana. Now uthi uJesu kunenkonzo ekufanele ngiyiphelelise as much as ngiseGetsemane. However lenkonzo ayikakapheleli kufanele iyopheleliswa. Kodwa spiritually the turning point. There's one boy bazalwane. Nangifika ekhaya sengizohlala phansi. There's one boy bengisebenzela ekude nasekhaya. Nangifika ekhaya ngithola bathi kunomfana uMakhosonke igama lakhe. Bathi bekunomfana bekalwa nentombi yakhe. Lo mfana uMakhosonke uthize nakabona ukuthi lo mfana uzolimaza intombi yakhe wangena. Asazi le ntombazana beyenzeni. But i-boyfriend yakhe thize nayilwa wangena uMakhosonke. uMakhosonke i-boyfriend yathatha umenze yakwazi uMakhosonke wafa. Now umama walomfana lo mfana bekane choice yokuthi ayiyeke lento akusiyakhe ayihlangani naye bekufanele ayiyeke bazalwane iGetsemane. It's a place of choice whereby uJesu bengahla lo muntu umuntu wezulu. Why kufanele eze la emhlabeni azoze ipain elikulevel yokufa? It's because ukubaluleka kwethu bekufanele ukuthi as we pain that is maximum. Ngikhumbula iGetsemane. Why ngikhumbula iGetsemane? There's a lot that has happened bazalwane. As a process, not as a location. Bekufanele ngakwenzeka izinto eziningi. Bekufanele ngawo uJesu wabaleka. Bekufanele ngawasiyekela bazalwane. Now lithi iBhayibheli ngeGetsemane he had to choose ukuthi labantu laba ngiyabasindisa or kwenzakala. However ukuchuza kwakhe ubeka intando kaNkuluNkulu. Uthi kuko konke lokho ekwenzakalayo makube intando yakho. Now Gethsemane is a spiritual victory. That is why uJesu nakadlula eGetsemane nabamhlebhula akasasho nix ukhulumile uArch ngaleyo ndaba. That is why nasesebamshaya physically. When we enter the physical part yokuhlukumezwa kwakaJesu uJesu sekathuliswa kwemvu. Why? Because impi inqotshwe spiritually lokhu sekwenzeka physical. The spiritual maturity sabazalwane has to reach that level. That was ukuthi impi iliwa spiritual. Abantu abenza medicine they will tell you ukuthi before umuntu ashaywa istroke kuba nokungqubuzana phakathi kwakhe. Iqala ngesworry, ibe istress, ibe depression. Then after physically kuyovela ilokhaja ama-sign wokuthi lo muntu bekalwa with himself ayobonakala ngestroke. Umuntu sekatshekile ayiqalanga ngokumuntu ngestroke, iqale ngokuthi umuntu aware escalated to depression bese umuntu uyalimala. Because you are fighting this thing, you are fighting spiritually more than physical. Lento yokuba physical is just the end result. Lento izinto ngicela ukwenza i-example bese ngihlala phansi. Now umagistrate nakayo shaya stamp athi this is a divorce decree. That is not the start. That is the physical part of it. However kuqale ngabantu abangazwani bayakhuluma balwa. They took a process. This is final. That is just the end result.
Impi iliwa physical. Impi iliwa spiritually before iliwa physical. Umntwana wakho nakaqala ngena umoya. Lokuthi lo mntwana angalaleli is just the end results. Umntwana unama needs. When umntwana unama needs, it escalates. When it escalates, umntwana akasalaleli. Umntwana uyaboshwa, but it did not start ngokuthi bathi ngiyagweba. It started somewhere. Sengivala bazalwane. Izimpi ziliwa ingakho omunye umhlabeleli athi angilwi nenyama. Ngilwa nomoya. If abazalwane they can understand the spiritual being of you. Quickly. Uma umuntu ashona abazalwane. Uma ngishona manje. Umzimba wami uzoba la. However, nabatshela abantu yothiwa lo muntu lo useshile. Now, umzimba la mara batshela abantu bathi usithole sekashile. Now, who is the person? Ubani umuntu? La uzothi nomzimba wami uthi la bese sekuthiwa usithole sekadlulile. Uyini umuntu? Ungubani? That is why umuntu uyispirit. Umuntu before by physics uba yispirit. If izimpi zakho uzilwa ngokomoya, chances ukuthi unqobe manengi. That is why uJesu base sebamhlepula kuphuma igazi sekathuliswa kwemvu, because impi sekayinqobile. Lokhu it is just the end result. Siyabonga abazalwa. Ngiyababingelela abazalwane ngegama lomfowethu uJesu. Ngibingelela abaholi bethu bebonke ngokukhethekile, ngibingelela uMtimande nomama wethu. Ngokufishane bathandekayo, uNkulunkulu emuhle ezwini engizolifunda, ngizocela umholi wami angifundele lona. Chapter number 23, verse 34, Luka 34. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Amen bathandekayo. Izwi engime ngalo izwi lika Luka uma ezokhuluma uJesu esesiphambanweni ekhuluma ngentethelelo. Okuyiyona into enzima kakhulu endleleni. Kodwa enguthandayo uma uJesu sebembethele uyababuka eintweni zonke, akakhulumanga amazwi amaningi. Uthi Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Then kulokho kunento abayenza uma sebethatha ingubo zabo babelana, ingubo zakhe babelana ngazo. Kodwa inkinga akubasizanga ngisho kwabelana nangale ingubo zakhe. Uveza intethelelo uthi Baba uzubathethelele. Ngizokhuluma ngomnikazi wentethelelo ngoba wayazi ukuthi kahle kahle okuyena ubaba wakhe
okuyena wamletha kwakuwubaba owayenokuthula, kuwubaba onentethelelo. Yingakho wakwazi ukuthi uma esebheka phezulu wathi baba bathethelele ngokuba abakwazi abekwenzayo. Kuvuka kumina uma bezoletha unkosikazi, uma bemletha kuye uJesu, kodwa inkinga bamlethe yedwa. Bathi inkosi simbambe ephinga, abamlethi nomuntu obekaphinga naye. Kodwa inguthandayo uma uJesu ebabuka, uyambuka unkosikazi uma bemletha. Uthi ongenasi isono. Ngoba wayazi uJesu, that is why athi uJesu angenaso isono, ngoba kwakufanele intethelelo uJesu ayiphile, ngoba kahle kahle uzalwa ubaba owayazi ukuthi ubaba wokuthula endleleni, ubaba ofanele ukuthi uyimbathe intethelelo. Uthi ongenasi isono akaqale yena amkhande ngamatshe. Kodwa uma sekubhekeleka akekho noyedwa owasondela, ngoba inkinga sihamba endleleni sibe sikhomba abanye abantu ngomuno. Uyabona kuke umuthi uyafunda kuGenesis, uJosepha wakwajikelwa abakhe bendlu azalwa nabo, bamthatha bamfaka emgodini. Kodwa inkinga kwakuvuka inumona endleleni. Ngizosho mntaka baba ukuthi umana wona ukhona, kodwa ungambathi intethelelo ngoba uunderstand ukuthi wambathi intethelelo. Ubaba uhlale nawe nakuziphi izimo, ubaba uyandlulisana kuzo. Wathi uJosepha sebemfaka emgodini, baphinde bamkhipha ngoba lakaJehova icaba likaze laze lavinjwa, futhi ngisho nakusiphi isimo obhekene naso baphinde bamkhipha, bamthatha bayomthengisa. Enguthanda babenga understand ukuthi inkazimulo kaBaba uNkulunkulu yayihleli kuyo uJosepha. But into engiyithandayo mothi yafunda lapha ku45, uma seyibabamba indlala abafowabo kaJosepha, then uJoseph unentethelelo. Uma sekufika isimo sendlala bayahamba, kufanele baye kulelizwe uJosepha abamthengisa kulo. Babenga understand ukuthi uJoseph ukhona, waye kuPalace. Ngizokutshela mntaka baba ukuthi ungahambi neqhubu, ungavumi ukulimala endleleni. Sawulimele mntaka baba singabantu. Yingakho uJesu eshilo athi ongenasi isono makamkhande yena. Then once wambatha intethelelo kuzokusiza uzohamba kamnandi. Sezikhona izimo ezivukayo endleleni, kodwa uJoseph onguthandayo waba nenkonzo yentethelelo kubafowabo. Bathi indlala seyibaphethe, wabanika imali, wabanika ukudla. Wathi mlandeni ubaba. Wathi mlandeni ubaba, wabanikizwe laseGosheni. Wayengekaze abanikizwe ukuba intethelelo wayingenayo, but ngokuthi uyembethe intethelelo uJosepha wakwazi ukuthi abondle. Azange babalela ukuthi ningabafowethu, nawe ngisePalace, nawe sami isikhathi. Mhlambe mina kwakuzovuka lokho ukuthi ngifuna ukuphindisela ubuhlungu engizwise bona. Ngizokutshela mntaka baba ukuthi bazokubalela sengisho phakathi evangelini, wena yembathi intethelelo ngoba kuyahambeka endleleni. Futhi yingakho uJehova uyabona kuke kwavuka mothi uyafunda kwizenzo uStefani bamakheli icebe engenzanga lutho. Ngizokhuluma mntaka baba ngoba umzalwane uyinkinga endleleni, kodwa imbathi intethelelo mntaka baba ukuze usizakale. Uyabona ukwake kwathi mase uthi uyafunda kwizenzo uma bemkhanda uStefane baqala bezomkhulumela into engekho njengaye uJesu. Kodwa into engiyithandayo kuStefane yinye, uma bheke phezulu uyambona uJesu uhleli kwesokunene sika baba, uyababuka. Uthi baba uzungababaleli lesisono. Uyabona kusho intethelelo ke leyo. Esengisho ukuthi sebemkhanda into angayazi, kodwa kunalesimo esambamba ukuthi athi baba uzungababaleli lesisono. Ubechaza kona ukuthi baba uzubathethelele, sengikhandela uzungu ngento engingayazi. Mntaka baba uJehova usemuhle empilweni.
ngizokutshela ukuthi nangolonyaka ngathi ubungasizakala imbathe inkonzo yentethelelo ungabusamnako okulimazile nini konke akwenzile uzenzela yena kodwa ngifuna ukukukhumbuza ukuthi ungazi ulahlekelwe ukukholwa usonto ama-fortnight ukuthatha ikhefu ngoba uvumela ukulinyazwa abanye abantu ngizokutshela ukuthi yembathe lenkonzo ukwazi ukuthi uqhubeke ngoba kaJehova inkazimulo ayizukususwa kuwe sengisho bekulimaza endleleni uNkulunkulu anenze kahle amen. Chapter number 23 verse number 39 uLuka. Njalo esinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi wena awusiye uKristu na zisindise kanye nathi. 40 Sase siphendula esinye sasithethisa sathi nawe awumesabi uNkulunkulu ingani ukulokhu ukulahlwa nawe na thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela okulingene nesikwenzileyo kepha lo akenzanga lutho olubi. Next verse, which is the last one. Sase sithi Jesu ngikhumbule nxa ufika embusweni wakho. Wayesephendula wathi namhlanje uzokuba nami hayi ngizoba nawe. Umuntu wacross over iselelesi wena uzokuba nami. Uyasho bazalwane yazi ngiyabuka nje Nkosi yami ngilandela abantu bakaSithole mina ngoMadwe yabona uSithole bese kuba uMadwe. I feel like I'm being set up yabona siyabonga kakhulu egameni likaJesu phela bazalwane asisho this is not a competition. Ngizwile and I'm not here to try and outdo you. Uyazi njengoba ngisho nje ngithi kungenzeka ngithi hawu ngizolandela abantu bakaSithole phela mina umsebenzi wami ulula ukusho amazwi ashiwo uJesu. Abanye amagama bazalwane I don't rely emagameni ami ngoba iweight yalamazwi imayelana nokuthi asho bani ashiwo uJesu. Amagama uma ngithi mina uJesu uthe namhlanje yazi uJesu ukuthi uveza lapha bazalwane ngifuna ukumfishana ePresma uveza iauthority anayo akaqali kwabaphi meeting uthi lo omvumayo phambi kwabantu ngoba phela iselelesi lesi sengathi ngiyasibona sithi thina ngokufanele sizothola njengokwenzileyo sisenyameni kodwa le nansi imfihlakalo yomzimba obongekayo negazi elinqabileyo ngoba lona kenza ngalutho and ilona gazi liqualifya ukuthetha icala lami ngoba mina elami igazi lizothetha elami icala. Bazalwane uthi ke uJesu namhlanje uma ufunda ku-2:7 isambulo ufika khulume nebandla lase-Efesu enikeza uJohane isambulo uthi lobele ibandla lase-Efesu uyazisho izinto kodwa mina ekuthenini uma efika ku-verse 7 uthi onqobayo yakumnika mina ukuba adle emthini wokuphila oseparadise. Amandla kuJesu isithuthula leso kuJesu kungenzeka bazalwane siyiluze the whole point of being here. Esikuzela ukuzokhumbuzana safelwa sanika ilungelo lokudla emthini wokuphila oseparadise. Manje ngifuna ukuthi ke ngibuka ukuthi leli gama elithi namhlanje noma namhlanje
ngiyacela nje ngevumo yakho program director ngithi kunomunye umlungu engangidlula isitolo sakhe njalo dayisayifurniture uma ngidlula athi big sales starts today ngiphinde futhi ngakusasa ngidlula athi don't miss out on today's big sale mase ngayibuza le ndoda athi ndoda yini lethu ukuthi wena njalo uhlezi kune-sale and this sale is today uthi esami lesi story mina ngiphethe ikhiya and when I decide to declare sale manje ikwenza manje uJesu umethi namhlanje kusho ukuthi namhlanje sila eNewcastle namhlanje say namhlanje ngoba ngomphefumulo wakho uJesu akayibambi ngithi namhlanje soba nami paradise nkosini. Haleluya bazalwane. Ngiyabingelela ibandla kaNkulunkulu azisusele lona ngegazi lakhe. Haleluya. Ngithanda nje ngiyakhethi ukuyihlala. Ngibingelela nje ibandla kaNkulunkulu elasusa. Haleluya. Ibandla lonke likaNkulunkulu elathemba ngegazi. Haleluya bazalwane. Ngicela baba uNtuli ngicela umsize uJohani. Chapter 19 verse number 26 Johani. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona. Awuphinde lapho futhi. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo. uJesu ubona bani? Unina nomfundi amthandayo. Othandwa ngumfundi uJesu. Bemi ngakhona. Wathi unina, mame bheka indodana yakho. Wayesethi umfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi wamyisa kwakhe. Haleluya bazalwane. Kunama question awu2 enginawe ngicela futhi siwaphendule kule verse. Iquestion yokuqala ukuthi abafundi bonke laba u11 abasekho. Haleluya bazalwane. Ukuthi sebeshonephi labafundi. Haleluya bazalwane. Eyesibili, why uJesu ashiye unina noJohani kodwa uJesu unabo abafowabo abadlalwa naye. Haleluya bazalwane. uPeter owayethanda uJesu kodwa uJohane wayethandwa uJesu. uPeter uthanda uJesu, uJohane uthandwa uJesu. uPeter uthanda uJesu represented galore wothanda makhelwane wakhe. Mase uthi uJohn uthandwa uJesu represented the grace. Ithini grace? Uthando alunagugu. Thando lumnene. If insuku zinzima abantu belo abathanda ukwelo bayahlehla. Mase kusala abantu begrace. Empilweni yakho kunabantu ababili ophila nabo. Umuntu welo nomuntu wegrace. Uma kusakuhle nawe lo ungakuthanda kakhulu. Athule nje lo wegrace. Lekhona basakho enkulu. Uma sekunzima, awalo uyahlehla kusala wegrace. Number 2, ukhona uMaria. Yini ebe uMaria asesiphambanweni? uMaria, she was about to lose his son. Akekho umzalo obalekayo manje ngakho emzimbenzi. Akekho umbalekayo. But in the very same time, uMaria
Maria, she was about to receive favor from Jesus. Likhona imandla kaNkulunkulu. Likhona imandla kaNkulunkulu. Akanithi haleluya marifas. Akanithi haleluya marifas. Mase kuba khona nabanye ababekhona. Kwakukhona no-anti kaJesu. Kukhona noMaria umkaKleopas. Mase kuba khona noMaria Magdalene. La owakhizwa uJesu amadimoni. Ikambeka lana. Lithi iBhayibheli othethelelo kakhulu uthanda kakhulu. Likhona imandla kaNkulunkulu. Into ebeka la abantu esiphambanweni. Mase ethi uJesu usho every pain. Wakhohlwa ipain. Wakhuluma amazwi, wangakhuluma amazwi pain. Lo Jesu ukhuluma amazwi ebethelwe. Amazwi anamandla. Kangakanani njengoba sehlezi kwithrone. Une-authority engakanani esehlezi kwithrone. Uyaqala uthi mame, beka indodana. Bathi indodana, beka unyoko. Ikenzi uJesu la akakwazi ukushiya unina nabantu belo. Sekufuneka abantu begrace. Uma singabazalwane siyabhekana. Lithi iBhayibheli same time uJohn umthatha wamlungisela iroom wakhe. Umuntu wegrace akathetha akakhethi. Akabali futhi. Umuntu wegrace. Ngibingelele naba ngesigama mfowethu Jesu
Jesu. Amen. I'm a man without a name because ngathola umusa ngaphiwa igama elithi ngumntwana kaNkulunkulu. So my name, my birth name was white. Wasala elithi ngumntwana kaNkulunkulu. So I'm a man without a title. Kodwa kuselele kaNkulunkulu. Because sizelwe kabusha wathiwa ngumntwana kaNkulunkulu. Manje akwazi ukusibiza ngani yagama ngoba sengithole elisha ngapha. Uncane uNkulunkulu akutshalile nje enhlizweni yami, nginikwe izwi elesine. Nakho bazalwane, ngicela silandelane. I know ukuthi we are used sijwayele. Ngicela singene okungajwayeli. Mina I become emotional makufika lesimo lesi. I become very emotional. Ngicela ukuthi uzi-isolate emqondweni wakho ube wedwa. Ukhohlwe nokuthi kunebandla. Ake ulethe umqondo ube kuJesu la. Uma ungakwazi ubeka uJesu, uma unobaba omthandayo, noma unomfowenu omthandayo, noma unobani wakini omthandayo, enimaziyo ukuthi uhamba kahle, umbeke la. Ngokomqondo umdlulise kulezi uJesu adlula kizo. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli lama sabakathane, Nkulunkulu wami, ungishiyelani? Now la into esisibuza yona ukuthi kwenziwa yini uNkulunkulu ashiye uJesu? And omunye umbuzo wakaJesu ukuthi kwenziwa yini ukuthi akhale eshiywa uNkulunkulu. Uma mina ngifunda okwami lokhu kubuya kimi akukho la. Ngibona engathi uJesu lamazwi uma ewakhuluma akawakhulumanga elandelanga kalula. Kodwa ulikhulumile walinda kwaphela ihora because uyathiza njengenkomo. Akuswakali kahle bazalwane. Uyameditate because uzokhuluma ingayiminisha. Ephuma from the depth of his heart. Akakhulumi because of a full embrace. God uyalinda. Asebuhlungwini uyalinda. Leli lizwi lasine ukhuluma kumnyama kuthulile. Abantu bekukhubele esikini sabo bebalekile. Uma ethi uNkulunkulu wangishiyela, ukhuluma kuzwakala indawo yonke ukuthi yakhali into eKhalvari. Hey, abanye bala nje namhlanje imqamela imanzi bakhale into engenamsebenzi. Kunento zokukhalela. Awukhaleli noma ngabe uma waste impilo zakho ukhale. Now uJesu uma ekhala ubabshongo ivezile la kwisemoni yakhe lapha endabeni kaPetro. Wathi yena owathwala izono emzimbeni wakhe emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni. Oyena imivimbo yakhe naphulukiswa ngayo.